Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Makhumalo episode 8 ube emotional kunodaba afike nalo. So Makhumalo ubekhala. Kulama episode adlulile sibona ubaba uMseleku noMacele bekhala kudaba likaMamtolo. Mayeni yena bekhalela ukuthi uMseleku wadlala ngaye samncane naye futhi bekudaba oluphathelene noMamtolo number 5. OkaMakhumalo ke kuhlukile indaba kaMasawule. uMasawule unkosikazi kababa uMseleku lo wadlula emhlabeni. Masizwa bathiwa bakwingozi yemoto wadlula emhlabeni. Okusho okuvelayo ukuthi uMasawule unengane yomfana kodwa akusiyo ekababa uMseleku. So uMakhumalo uza kubaba uMseleku uthi ufisa bekhulume ngomfana lo kaMasawule ngoba lo mfana umuntu osekhona omenza asondele eduze kaMasawule. Mhlambe uma ekhumbule uMasawule ufisa ukuthi engabona umfana. Sizwile indaba ubaba uMseleku uthi wafika umfana wamamukela njengowakhe ngenxa yokuthi uMasawule wayenkosikazi owayephila esiza futhi ukwakha kaMseleku kangangoba wathatha uMakhumalo wahlala naye ebe eyi-girlfriend ngaleso sikhathi. Okuyinto ke singeke siphike ukuthi iyababazeka ngoba into esingajwayele asizuqamba amanga futhi sijwayele siyazazi nje izinto zo-wife no-girlfriend. Saqala ukuzwa kuThando Nes'thembu ukuthi unkosikazi uyakwazi ukuhlala ne-girlfriend mangabe kuzoba khona isithembu. So mayebeka lokhu ubaba uMseleku waba yisenzo esikhulu nesenzo esenze umndeni waba kwelinye izinga kwakheka ngokusho kababa uMseleku. Manje uMakhumalo ubesondele nonkosikazi uMasawule. Manje ngoba umntwana engasekho-ke emehlweni abo uyafisa ukuthi ahlangane naye ambuze ukuthi impilo ihamba kanjani. Mhlawumbe uma ikhona indlela yokuthi uyamsiza izinto ezifana nalezo. Sibone bevumelana-ke ubaba uMseleku noMakhumalo ngalolu daba. Wathi ubaba uMseleku uma ehlangana nomfana amtshela ukuthi uma wakhe wayenamandla kakhulu futhi uma wakhe wayemthanda. So iphele kanjalo. Laba bamangazi ukuthi uMakhumalo Bekhalelani, uMakhumalo wayewumngani noMasawule. uMasawule kwakuwunkosikazi kababa uMseleku ngalesa sikhathi esekhona. Ngaleso sikhathi uMakhumalo eyintombi wahlala naye wamamukela wamthanda emthengela ne-lunch emsebenzini kukuhle nje emthanda. Manje ukukhuluma ngaye ngicabanga ukuthi kumbuyisele loya muzwa nenkumbulo waba emotional. Ngicabanga ukuthi sebeyazi-ke ababengazi ukuthi ubani uMasawule nomfana bekukhulunywa ngaye akusiyo kababa uMseleku kodwa kaMasawule. Ngesikhathi uMasawule esakhona ephila ubaba uMseleku wamvuma umfana wamamukela. Ma esedlule emhlabeni uMasawule kwaba ukuthi-ke umfana wabona ukuthi sekuqala kwenye impilo. Besingakaze-ke simbone before besiqala-ke nokuzwa ukuthi kukhona umfana kaMasawule. Sizwile-ke nokuthi okaMasawule ofike naye emshadweni wakaMseleku. Asivale-ke la indaba kaMakhumalo nalaba bebuza ukuthi ubekhalelani. Ngicabanga ukuthi sebephendulekile. Sibonge i-support nothando. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Sazoqhubeka senze amavidiyo. Uthando Nes'thembu ngiyeza kancane kancane. Bengibanjwe i-flu manje sengi-right. Ngiyazama-ke ukubuya ngegiya lami leli nijwayele. Thank you so much. I love you. Bye bye.